Anendlebe ngize nendaba. Allegedly nasebumnyameni. Nasebumnyameni. Hayi. Sinandaba ukuthi kumnyama. Ebalekile lephuma emlonyeni. Hey, yazi bafethu, ayi ngizongcoma. Yabona amasosha omkhonto. Hayi, yabona abafana bakithi. Mina ne-defender le organization yethu. Abanye abantu bazama ukuyinyathela, hayi lutho anivumi nalukhaya. Hayi, anivumi qobo. Hayi senibehlule. Uyabona mina ngiyacela ukuthi lento eniyenzani ngayiyeki. Uyabona lo mfana lo breakdown wakhona lo. Ngabona ivideo yakhe mina right ngaze ngayilike ngayilalela nje impela yazi yacisha phela ngathi hayi ukhuluma kahle lo mbhemi yabo. Emva kwalokho ke benginganaki angaze nginake until ngabona ivideo ene heading that caught me. Ngase ngiqala ngingena lapha kuma video akhe. Hayi ngabona ukuthi hayi man. Yixokileli. Yabona uqhamu loya. Mase ngizwa kahle ngiyeza ukuthi hayi vele ischeme salo mfana engake ngenza ivideo naye ngaye bathi umyezi. Ngasho ngathi hayi oqhamba bahlangene. Oqhamba bahlangene laphana. Ngase ngenza le video ke la nginibone khona ukuthi hayi na defend organization. Hayi ngiyajabula kakhulu namhlanje mangabe sengibona ukuthi useyivumelene ukuthi akayona iMK yena. Kwasha kwacima hayi siyabonga. Vele ubevele ngeyona iMK. Angazi ukuthi yini le emhlanganisa neMK. Akahambe eyaka lapha akasebenzela khona. Akahamba ekubo. Yeah. Angalingi nje azosiphaphela thina la. Angalingi nje asiphaphela ngasiphaphela. Yabona futhi ke kuyinhlanhla khona lokho ukuthi ngikwazi kahle lokhu sesibuya lapha eChesterville. Ngoba angizwani mina nomuntu esithi senza into yethu ebefike ezofaka unyawo lwemfene. Uyabona nje futhi angifuni ukukhuluma kakhulu la ko TikTok nezinto ezinjalo ngoba abanye abantu bagcina sebekuthatha cheap uma ukhuluma izinto ezikanjalo. So nje ngizoyibamba lapha kodwa nje masosha omkhonto hayi no ngiyabonga bafethu. Defendeni le organization aninayenye. Uyabona nje lento ehlangene lapha phezulu kulabo abasiphethe iconvenience leya. Akusikho ukuthi khona into mhlambe abazoyenzela icommunity cha. Convenience nje laphana babheka ukuthi mina mangikuthatha ngikusondeza ngizotholana. Uyabo nomunye ubheka ukuthi yena uzobenefita kuphi. Not nina but ke abantu bazoyifaka ke vele ngoba that's always the case. Abantu bayathanda ukuyifaka ezintweni abangabaliwe kizo. Into nje ongabaliwe kizo kumele uyibone nje. Ongafuni kuyimpintsha. Uyabona nje namanje ida ayifuni MK, ayifuni EFF. Kodwa ida ihambisana nani neAfriforum. IAfriforum ayikufuni wena. IAfriforum will do anything to defend Orania, to defend i-apartheid flag, to defend ingoma ze-apartheid zabo leziyawo whatever or distem into kwakuyi-national anthem kudala. They will do anything. So wena ucabanga ukuthi where do you fit lapha? Niyathanda ukuyimpintsha. I-DA ihambisana nani neAfriforum. Nina nifana nami kanje nixhuma phi lapha? Uma ngabe iAfriforum ithi yona idefender izinto ze-apartheid nelegacy ye-apartheid, wena ufitha phi lapha kwi-legacy ye-apartheid? Ukuphi wena mama lapha? So nina nishuthi nilele ngalendlela ukuthi aniboni. So lokho iqalile lento ukuthi kwenziwani? And understand ukuthi kungani
ilokhuzana iANC of Ramaphosa yahlangana neDa understand namanje kuthiwa nina laba okumele nihlangane nabo ukuze nizokwazi ukuthi nidefeate lama legacy eapartheid evikelwayo labo kumele nihlangane nabo kuthiwa iDoomsday kodwa bona bayakwazi ukuhlangana nabantu aba defend apartheid or ilegacy eapartheid kodwa nina akumelanga nihlangane nabantu abafuna ukulwela ukuthi hey bafethu hayi yabona nina niyehlula nini indlela nje ningayo niyehlula ngiyazi ukuthi nizofika la obani khona lothanda nje ukuhlala ephuma eceleni bathi ubani uswelihlo orini uswelihlo yena lo swelihlo lo ngiyazi uzoze zo defend iGNU yabo yokunuka leya GNU marriage of convenience so niyaphika ke phela ngoba nina vele nihleli phezulu kwengqondo njengoba ngihleli kanje ninezeni ingqondo zilanga phansi thina ezethi ingqondo zila ziyasebenza yikho soloko sinitshelile niyoze nisivume ngenkani niyoze ningene kulayini siyanifaka sithi ngenani kulayini